azongena mahala ha awichaze engakusho nje namhlanje kuqopheka umlando eningizimu Afrika kuqopheka umlando iKwaZulu Natal sithi baze banenhlanhla abantu emhlabeni namhlanje kunengoma kazwelonke la khona okuzobe kukhona amagoso awu43 LS44 igoso LS44 iqembu likaMaskandi ifolo loMaskandi kodwa kuzobe kukhona amaqembu amagoso awu43 kukhona nabesifazane lapho kuzobe kushiyelana inkundla ePeople's Park namhlanje izimoto nje ziyawasha njengoba ngikhuluma izimoto ziyasuka zishaya amahuta amagoso afaka amashoba afaka ikhono afaka amabhandi afaka brandwood afaka lezifaka lapha ekhanda amagoso ayaqhela nje bakhuluma nje konakele ePeople's Park sithi ingoma kazwelonke namhlanje sithi bayede hlanga lomhlabathi sizokotha ingonyama yamazulu wemfethu mhlambe kusuba abalile wathi awu43 kodwa ke iqembu lika 44 oMaskande ngiyazi ukuthi ubukhona nawe mfethu kuhlanganiswa leli qembu loMaskande mhlambe kube nzima kangakanani ukuthi nihlanganise leli qembu kodwa ke abacula nje uMaskande ukuthi nizoba nefolo lenu nje nani noMaskande ufuna ukutshela abalaleli bokhuzi ukuthi oMaskandi bayezwana enye into engiyibonile ukuthi oMaskandi bayezwana oMaskandi babashoda ngabantu abaneqiniso emhlabeni noma la emculweni yoMaskandi uma singabani nabaculi abangaba neqiniso bebaningi kusho ukuthi ngempela oMaskandi bengabumbana enye into engiyitholile ukuthi oMaskandi bayezwana ngibe ngengxenye ke nami yokuthi mhlambe lembumba yefolo likaMaskandi libe impumelelo njengoba sazo ukuthi liholwa ubaba uSomnandi kanye noShuni noMtekhala khona nobhuti umgube lapha beboniswana ngendlela ehlelekile kwaze kwavulwa neWhatsApp group kaMaskandi yefolo kaMaskandi lonke kwabalula ngendlela esimanga ukusebenza amaciko akithi athi ngeke uma ngabe izinsizwa nentombi zihlangene ngengoma yakithi esakhula ngayo bese thina simela kude ngoba awugidi ungacolile kuze uzogida uqala ucule uma ngabe kuhlangana ngokugida thina ke baculi kumele sibe ingxenye yalonto ngoba kuyadlelana sithi hlangana mhlathu wazanayo kuyaziwa ukuthi uma ngabe kuyenzeka abaculi bakaMaskandi beyithatha ingoma zamagoso emakhaya ngomeni kodwa futhi kuyenzeka namagoso agide ngengoma futhi zabaculi kodwa futhi bekubukakala ngathi sinoqhekeko sihlukene namhlanje ke sizothi hlangana mhlathu wazanayo ngoba awugidi ungaculile igoso liyathatha ingoma umculi uyayithatha ingoma yagoso namhlanje ke sizothi laba bantu bazohlangana bazoba imbumba kuzokwakhiwa umshado wangunaphakade umculo nengoma sokuzoba into yangunaphakade ngoba akekho umculo ongenalo igidangoma Mfethu indlela ebengayo iyazwakala ihlelobala and iyacacisa iyafundisa ukuthi uMaskande vele kuyenzeka ukuthi usucula ingoma eziculwa vele yiwa amagoso owona amagoso uthola sevumisa ingoma eziculwa oMaskande kube mnandi kube kuhle kube njeyana mfethu mhlambe sesokudedela ngafuna ukubuza nje umbuzo othi umuntu engayona ingxenye yaleli folo yini mhlambe ngoba isikala imeni sibekile noma mhlambe abathandanga ukuthi bebekhona noma bebe abantu ezobaphiza ngezinye izinto ngizokusho nje lokho ukuthi ngizobonga kakhulu abantu abangabahleli bala ukubala kubo umcineka khona uDumageza khona umfoka Ngcobo zikhona zonke insizwa umfoka Shandi ebekuyizona beyihlanganisa ezile kwi-back end system eyiphesayo nje ukuthi akwenzakaleni kwasekuwela nangapha kwifolo likaMaskandi ngokuthola kwami ukuthi sakhethwa kanjani ukuthi sibe ingxenye yefolo likaMaskandi kwakubhekwa ngizothiwa kwakubhekwa ukuthi kodwa khona ke wakwayigida yini ingoma egosweni nje emakhaya noma uke wagidana ukugidela umculi thizeni la kuMaskandi before uzoba umculi uke wagida yini kumculi noma before uzoba umculi uke wadlala yini egosweni emakhaya wawugida kubani engathi ke bacwaninga basibamba ukuthi besibandakanya nengoma noma umunye mhlawumbe engazagida egosweni kodwa ubeyibandakanya
uyibandakanyane nengoma uthi lapha emakhaya uyabonakala usevuka insizweni ukhisimuzi usehlaba ngo1 noma endlini noma esigcawini lapha nagidwa khona ingoma kwatholakala ke kwathe makubalo kasekuphunga nathi sababa u27 njengoba sewu27 basekubuka kunazi insizwa othi mawukhuluma ngengoma ezike zagida kubaculi bakamaskandi ezike zagida emakosweni ezike zayibandakanya nezinsizwa kanye nengoma sase sikhethwa kanjalo ke nathi sakwazi ukuthi sibe yisolo likamaskandi namhlanje seyobandakanya kanye namagoso engathi iyo ke leyo criteria ebisetshenziswa ukuthi kukhethwe abaculi bebe ngxenye isolo likamaskandi Alithandi le criteria baba alithandi le criteria Usukhubukile wasuke criteria baba uke wathi usigwebe izolo kwiGalatina Mkhulu wathi kahle kahle izigizi thina siyasazi ukuthi uyafuna ukuthi khuluma Oh salwa ndoda Ndabulete siyabonga kakhulu mfethu ngathi ngahamba kahle mfethu ubumbano yona into esithandayo nesiqhakambisayo la emsakazweni Ukhozi FM ukusebenzisana okuhle abantu behloniphane benze into enhle into yakithi eNingizimu Afrika Mkhulu ngifisa ukusho lokho ukuthi kuyangichaza noma kuyangijabulisa ukuthi ngokhuzana emlandweni noma ngasekho kodwa kuthi makubukwa izinto ezazenziwa omaskandi beyimbumba liyovelela mikama ngoba ukuba inkomo edla yodwa kuyingozi ekugcineni kuba inkomo edla yodwa akekho umuntu obekuthiwa uyiphethe uke wathi somnandi izolo wena Mkhulu wathi izwe leli somndeni nje sihlushwa abantu abangenanduna umbila sihlushwa abantu abangenamagoso umbila kuze uzokhula umile isiqhiko uyahlakulwela awukho umbila kuyeke nokhula bese kuthiwa uzokhipha isiqhiko uyangichaza lokhu namhlanje engibonayo kanti ke futhi indaba ezimnandi nezonyakaza zezulu wonkana ukuthi namhlanje ubayede uyihlolo ngokwakho ukuthi uzobe ingxenye engoma kazolonke akwazi ukuthi ngahlanganiswa abantu noma kuhlangana abantu bakhe engekho abantu yafisa ukuthi bezomotha namhlanje inkosi yesizwe samaZulu izobe abantu bezoyotha ePeople's Park izobe ikhona ingxenye yengoma kazolonke ngicabanga ukuthi into esukumisa ongangezwe lakhe esukumisa zonke igodi siubani thina ngempela ngicabanga suma abantu beze People's Party bezobona ingoma kazolonke Mkhulu sengiphetha ngithe izolo kwiGalatina ngathi thina siyi golden generation thina sifunyelwe yilapha salibona ilanga liphuma lishona salibona liphuma abanye abaningi baze bahamba emhlabeni bengakubonanga lokho sifikele World Cup eNingizimu Afrika esizukulwaneni sethu namhlanje kuhlangana amagoso kunamagoso azadlula emhlabeni angakazi azadlalele izizwe namhlanje kodwa kwenzekile ngani na ngenxa yokuthi esizukulwaneni sethu esiphila kusona sibusisiwe kuyomele sishayile ihlombe sokaMkhulu ngalokho ziningi into ezenzakalile saba neWorld Cup njoba ngichaza efikile sayibuka yabo manje ke ukuhlangana kwabaculi lokubika imbumba njoba kuzoba nebhola ngomhla ka26 akona omaskandi bezobe bedlala namanye ama-genre namhlanje bahlangana nomaskandi Mkhulu ngithi mina kuhle lokho kwenzayo lishayeni ihlombe bafowethu uma ngabe abaculi behlangana ngoba niyasixeka mangabe futhi abaculi belwa kuyabhala emaphepheni ngenziwa yonke into siyafisa ukubona bebhala nalokhu emaphepheni ngoba kuze namhlanje isixeka siyoningi ngoba akezwakali umuntu ogxeka engakaza nqome kumele abantu bekwazi ukuthi umuntu ogxeka engakaza nqome akezwakala simuzwa nokuthi uthini sinqomeni mangabe sihlangana simbumba ngoba niyasixeka amafilo awabhala amaphepha hayi lalela ugeqa amagula baba siyabonga kakhulu emsakazweni Ukhozi FM noma kanjani singena mahala sizobona into enhle susithusile mozobe ukhona nobayede kuzobe konakele mfowethu kuzobe konakele emsakazweni Ukhozi FM indlamlenze mfowethu siyabonga kakhulu kana